Sibika udaba oluthi uqhakambise ubuqotho unogada obuyisele imali engu-R12,000 ayithole ku-ATM wayibuyisela kubaniniyo. Unogada osebenzela inkampani imbazwana Protection Services unconywe kakhulu emphakathini ngemuva kokukhombisa ubuqotho obukhulu lapho ebuyisele amakhasimende imali ayishiye ku-ATM. Unogada okungumnumzana uMdletshe osebenza embazwana crossing kuthiwa ngesonto ledlule uthola imali engu-R5,000 ku-ATM yayishiwe ikhasimende akazange ayigcine kunalokho walijaha lelo khasimende waze walinika imali yalo. Ngokuhamba kwezinsuku ezimbalwa kwenzeka esinye isigameko lapho elinye ikhasimende lashiya imali engu-R7,000 ku-ATM nakhona uMdletshe wenza okufanayo wayithatha imali wayibuyisela kumnikazi wayo. Lesi senzo sakhe sishiya abantu abaningi bemncoma ngobuntu bakhe, ubuqotho kanye nonembeza wakhe. Abanye emphakathini bathi inkampani imbazwana Protection Services inenhlanhla ngokuba nomsebenzi onobuqotho bungaka futhi oyisibonelo esihle emphakathini. Nokho abanye abantu ezinkundleni zokuxhumana bathi lo mfo udlala ngenhlanhla, bethi amadlozi akubo amupha imali kodwa yena uyayibuyisela. Kodwa abaningi bavumelana ngokuthi ubuqotho bakhe bufanele ukunconywa nokuhlonishwa. Siyafisa ukwazi ukuthi ngabe kuthina ukuphawula ngalolu daba. Isambane News sibuya nazo sishisa.